Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Yikho nje phela ngoba eminye imisebenzi emihle umuntu ayenzayo abantu abayibona uma ngabe ke sahlanhla mfana. Lapha siphethe kumculi kaMaskandi odaba kwelasenkandle Mahlatha Mnyama uKhuzani uNkosikhona Mpungose. uKhuzani singakusho kugcwala ulimi ukuthi ke lensizi siwenze kuMaskandi kwaba kwelinye izinga. Kunezinto eziningi bezikade ke zingenzeki kuMaskandi nemicimbi ke ebekade ke zingenzeki emicimbini kaMaskandi esizibona ke zenzeka ke namhlanje. uKhuzani Mpungose ke kubonakaleke kulezi insuku noma ke usukunikelwa isolo lapha bekade kenze khona umcimbi wokubonga keminyaka engamashumi ke eyishumi nanhlanu 15 years ekulomculo kaMaskandi. uKhuzani Mpungose uhambe kwawobonga kwenza ke lapha eCarnival City olaseningizimu Afrika eGoli ibigcwele phama ke lenkundla lapho ke khona ke bekade abantu ke bojabula khona abaculi kabaningi bebekade ke bekhona bemenyiwe futhi ke kuseke ngabazeke noma futhi singakusho ugcwala ulimi ukuthi ke lensizwa yenzeke ezibukwayo futhi ke yawuhloniphisa uMaskandi ebantwini kabaningi abekade ke bewuthathela phansi okubalwa phakathi nezingamla abamhlophe ondlebe ezikhanyilanga. Lensizwa ke nokho ibonakaleke ingena ke intazi iqhamuka ke phezulu izobonga ke kubalandeli nangokho konke abatheke bakwenza kuyona namhlanje ibongeke yaphinde kuyabonga ke futhi ke nobaba ke lapha yake ubaba ke kaDlubheke okuyinsizwa nje ke lapha kubaba kuShobeni uthe kwambonga ngeinkulungwane ke zamarandi ku100,000 lapho khona atheke uyabonga ngokuthi ke uyena wamamukela ke emculweni waphinde kwamveza kubantu. Lensizi ibonge kabalandeli abalandeli ke baphinde bayibonga nangesichuse ke sayo beyibonga nje ngokushintsha kumculo kaMaskandi. Lokhu okwenzekile kuyisibusiso ke esikhulu kulapha ke balandeli ke baseningizimu Afrika nakubathandi ke bomculo lapha kumculo ke kaMaskandi. Insizwa ke esisebenzile futhi umsebenzi wayo osubonakele okuningi kwakho kuyokhulunywa mhlamane lensizwa ke seyilele phansi kufundwa kumlando wayo ngoba ezinye ke izinto ke sithi ke isintu imisebenzi ke yomuntu iyomlandela okuningi abantu bakhuluma ke selele phansi ukuthi ke lensizwa ike yenza lokhu nalokhu kuhle Khuzani kuyabongeka insizwa yakithi. Ezinye ke zezinto ezinhle uKhuzani atheka zenza kuona ke lo mcimbi ila khona ededela kumfowabo kumfoka sibhaxa bhaxa sokhala olukhulu
Ulaphaya-ke uThibela amdedele kacule kezinye-ke zezingoma zakhe uKhuzani. Kuzokhumbuleka phela ukuthi-ke uKhuzani-ke noThibela bangamathe-ke nolimu. Zinsizwa-ke lezi ey'swanayo. Kunezingoma-ke okubonakele-ke ziphefoma-ke uThibela njengoba bekade-ke benesikhathi-ke sonke sokuthi-ke becule njengeKhuzani-ke band. uThibela ubeke secula kabaningi balibabaza-ke nokho ikhono lakhe. Okuhle nakho konke futhi ukuthi-ke uKhuzani udlulisa amazwi okubonga kunina nonke balandeli nabathandi bomculo eNingizimu Afrika. Iyabonga iyakwaMpungose. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.